Ngiphinde ngikubingelele mlaleli ekhaya, ngiphinde ngikwamukele eMuzi Wandile TV ngezandla ezifudumele. Bengicela lapho muhlangana naleli khasi elibhala Umuzi Wandile TV, upresse subscribe button ukuze uzophinde uthole njalo umyalezo oqhamuka kuyona le channel. So ngaphandle kokumosha isikhathi mlaleli, engizilethe namhlanje ezithi ungizwe ucasulwe uhlelo lukaDuduzile noRamaphosa ePhalamende. Umongameli wamabhinca uNgizwe Mchunu udinwe ukubona indodakazi yowayengumongameli uJacob Zuma iqhumisa uhlelo nomongameli uCyril Ramaphosa ePhalamende. Lokhu kwenzeke ngesonto elidlule ngesikhathi lapho uRamaphosa ebingelela amalunga ePhalamende. Kuthe esabingelela uJaji John Hlophe kwaqhamuka uDuduzile uMazuma Sambudla wazwakala ethi umongameli nokuba ukusuka kukaRamaphosa kuHlophe wayoxhawula uDuduzile bashaya nohlelo olukhulu. uNgizwe uvele wabhala ezinkundleni zokuxhumana wathi ukube bekunguye oqhumisa uhlelo noRamaphosa bese kuzothiwa ixoki lomdayisi. Ukube yimi nje lo wenza lokhu ngabe sengithukwe ngabizwa ngexoki nomdayisi, kusho uNgizwe Mchunu. Ubekusho lokhu ngoba kuthe kuza ukhetho waba namapha inhlamba esolwa ngokudayisa uZuma waqokwa noRamaphosa. Lokhu kumfakela isigcwagcwa kwamanye amabhinca nakubalandeli bomkhonto wesizwe. Isigcwagcwa sakhe sigcine sidala nokuthi umcimbi wakhe kaMaskandi wawuse-People's Park owawuqondiswe no-MK wawuseGoli Orlando ube nedlanzana labantu ababewuhambele. Abanye babesho nokuthi uNgizwe udayise ngoZuma ezitheni zakhe ekubeni wayezenza umuntu oyomfela ngesikhathi sezibhelu zango-2021. Ngakolunye uhlangothi, uDuduzile ubuye wafaka isithombe sakhe beshaya uhlelo noRamaphosa ezinkundleni zokuxhumana i-X lapho ethi mina ngiyindodakazi kamongameli ugedlihlekisa uJacob Zuma. Ziphela lapho-ke zanamhlanje mlaleli. Bengicela-ke upresse usubscribe button, ungakhohlwa ukupressa leliya button eline-bell elithi qing ukuze ngizokwazi futhi ukuphinde ngikulandele ezinye izindaba ukwazi ukuyi-enjoya uthokoze, ukuze abantu abangenaso isikhathi sokuthenga amaphephandaba nokubuka ama-television bakwazi ukuthi bangene khona la kuy'nkundleni zokuxhumana balalele nje lokhu kwenzekalayo emhlabeni ngaleso sikhathi. Ngiyacela-ke mlaleli ekhaya ukuthi ungakhohlwa ukupressa subscribe button, utshele nomakhelwane nabangani babize abangani babo ukuze bazolalela izindaba eMuzi Wandile TV, bajoyine bapresse usubscribe button. Nisale kahle.